Sanibona nibingelele nibukela kwi-channel. Kunale ncwadi belokhu ngiyibona nje izungeza irounda especially lapha ku TikTok nako Facebook. Le ncwadi ke should bekwenziwa ihlaya elithize ngayo. Ngaze bekhuluma ngokuqashwa kanjani. Baqala bakhomenta lapha kumthandeni ngama-post amade ama-post lawo ama-essay. Babuya manje bakhuluma ngokuqashwa, hayi babona ayenele lento. Base beshaya u-edit bayikhandela ke incwadi. Isitatimende uyezwa nje isitatimende indamlenze. Uyabona nje ukuthi cha impela ubezama yena efisa ukuthi lo muntu lento ayikhandayo ibe nesiqa. So kunama capital letters phakathi nendawo enkulumo. Lo muntu obebhala lento hayi ube nesikhathi. Into engiyazi ngawo kamanye ama-Red Nation, cha kwi-propaganda kuma-agenda bafowethu ngiyawanika mina, ngiyawaphasisa. Laba bantu laba bayakwazi ukuphusha umsangano, bayakwazi ukuphusha into engekho, and mase bethe bayayiphusha lento hayi ungaze uqala uyibelieve. Okuhlekisayo ke abantu abafana lensizwe lapha esithombeni ilapha ku TikTok inama followers amaningi lapha. Insizwa uthi umuntu uyayibheka uyitshela ukuthi hayi mhlambe ayifana laba abalandeli laba abathize aba-SK laba bangasile. Hayi nawe uyathola ukuthi hey kahle hle kuyabheda. Mina bengivele ngikwazi ukuthi baningi lapha kwabantu abalandela ubaba wabo SK ukuthi iningi labo vele hayi emakhanda yabathathi kahle. Awukwazi ube nabalandeli abanjeyana abangase kanjeyana iningi labo. Bakhona aba-right kodwa angeke bevele ngoba manje bazobagxeka ukuthi why wena u-right. Abantu abaspenda impilo yabo yonke isikhathi sabo bonke befocus ekukhuzana, i-existence yabo selokhu baqala ukusupport uMaskandi noMthandeni, ifocus yabo ekukhuzana. Uma yenza something ngo-SK bafaka igama laKhuzani. Uma kune-achievement etholakalayo bafaka uKhuzani. Wathola award SK kungena igama laKhuzani. Each and every time uma kwenzeka into bona bacabanga uKhuzani ngaso sonke isikhathi. Uma kwenzeka into enhle ngaleso sikhathi abayibali. Wakade kune debate enkulu iminyaka ngeminyaka before uyi-26 August 2023. I-debate yama-views kwakuthiwa ayathengwa njani ama-views, but as soon as ama-views esebenzela bona hayi kwaba into enkulu. As soon as ama-streams esebenzela wona hayi sekuyinto enkulu. As soon as ukutrenda lapha kuma-iTunes sekwenzeka kubona hayi kwashintsha ukukhuluma. So mina ngiyohlale ngisho uMthandeni unebhadi lokuba labalandeli anabo abaningi, unebhadi elibuhlungu kabi. Leyanto ke isalungiseka labantu abanjena inkinga nje yabantu. Kodwa ukungimangazi ke indlela abayiyona vele nobaba wabo ukwenza izinto nje ezokushiya umangele ukuthi phela umuntu oba umculi ama-post akhe kanjani, yini into ayibhalayo lapha, ukhulumisa kanjani mayikhulumisa kanje. Abiza izinto njengoba zinjalo, delela ozimdola, delela abantu abaningi ubone ukuthi lento ibuya lapha e-head office. So mina ngithi ke ama-Blue Nations the way angakhona angeke nikwazi ukufana nabantu laba. Noma kuthiwa niyazama ukuphikisana nabo angeke. La bantu umsebenzi wabo ukuthi bebe nje. Bayakwazi ukuprosper entweni enegative. Entweni egqiba umuntu ukuthi imdonsele phansi. Bayakwazi lapho ukuthi bevelele entweni enjalo lezo. Beside ukuthi bona bazi ukuthi yonke into right ebuye eqhaweni labo enye iyabheda. Except nje umuntu ofeaturishwa iqhawe lawo
Iyo kuphela into abayaziyo ukuthi kumaskandi iya-exist. Enye nenye cha, ayikho. Futhi lento futhi ingamanga ngokwabo. Mina abantu ngiyabazi labo. Kudala kusangena ku-Facebook, kusaphikiswana. Yonke into bayayiphika, ayikho into abayivumayo. So bangazi baphila kanjani mina laba bantu laba. Ngiyazibuza nje ukuthi bawuhlobo luni labantu. Uma behleli nabantu babo lapha abahleli khona bakanjani? Cause amalakazana hleli benolaka, angazi ukuthi bahlale bedinwe yini abahlala beyiphika beyidefenda makuzoseqhaweni labo. Alibi wrong iqhawe labo, alikaze libe wrong, hlezi li right. Uma liqashile abantu labathandayo iqhawe labo le Mdletshe liqashe kahle. Mayeqashile uKhuzani bobuza umuntu yenziwa, bobuza uAli, bobuza uBabuthokozani, boyobuza bonke abantu abayi-1000. Kodwa bona uma kuqashiwe le Mdletshe bathi iqhawe lisebenzile, sikhova sisebenzile. Right nje, ubize kahle. Yabo, banelithanda ukuthi bekhulume ngento izidume lento bize ithole i-trend. Uyabona lokube iphinda lokube i-repeater lento izithole i-attraction kwabanye abantu. Beqala abanye abantu ku-TikTok bekhulume ngayo, naku-YouTube bekhulume ngayo ukuthi impela hayi ngamqasha ukuthi uyenziwe. Angithi na wayekade esebenza nayo, wayekade esebenza nayo nini, wayekade hanjiswe yini, ehambe ngamuphi unyaka, isimingaki iminyaka ahamba kwakuze kumele ambize. Abanendaba lokho kumele ambize loyo niyafuna nokubizwa loyo kuthiwa akabizwa. Uyakufisa yini? Cha, abakufuni lokho. Abe busy noKhuzani, khuza kanjani engekho kumfabo kunomgcaco. Hey ayikho lento. Babuye uKhuzani ngosuku lomshado zoshaya lapha kuThibela. Kwakuthulekile ku-TikTok engathi kunento ethize ebuhlungu eyenzakalile kungazeki ongizwe namathawula ngathi imfaduko laphana benikezana ngawo laphana emgcagcweni kaThibela. Awubona ukumuncu babeyitshela impela bayozenzela impela laphana. Baphoxeka phela sozwaneni. Yami isishintsha inkulumo wese kahle wabuya. Bekunesimbhoke simpoke. Cabo kwakumele udelete amavidiyo la anigxeka khona uKhuzani iniyomgxeka ukuthi yena waye ngekho ngoba senazi yonke into. Seniyinompetha. Senikhoja abantu ngeimpilo zabo. Amwe nivuma ukuthi uKhuzani undriblile. Njengoba esaqhubeka nje enidribula namanje. Bengenza ividiyo lapha kunepost eyenziwe iTracy Southern Africa. Yayifake uSK emalangeni adlule. Hawu ipage ke bese lilikhulu la page, ama comment bendizi. Yafaka uKhuzani. I'm sure laba bayixaka kanjani lento lena. Kodwa ngiyabona ukuthi mhlambe ngishuthi naseliyabheda le page ngoba selifake nje bani uKhuzani. Manje abantu abakanjena nizothi abantu aba-right, abantu abaphilayo, ingqondo zabo ziyasebenza. Ayisebenzi isidalo. Abaphili nje sidalo. Akuphiliki ekhanda. So nje kumele nje ningasabanaki labantu laba. Niyocela nifana nabo. Mancane nizophikisana nabo, niyocela nifana nabo inkosi empela. Mina sengathula ngabona la ukuthi noma wathi uyazama ukuthini abezwa lutho abantu laba. Ngathi bashunqisela ngento ethize nje. Abafune kuzwa. Mase bethe into babheke kuyona, uma sebeyiphusha ipropaganda yabo kuba yiyo. Including ngona le letter le abayibhalile umuntu ade eyibhalela yena. Seyabhala kanjena wasika kahle wakhatha kahle wayipaste lento le lapha phezulu. Iyabonakala nje ukuthi copy and paste wale letter le. Ngenxa ukuthi kumele kube nepropaganda ephushakalayo. Ama-Red Nation amanye awavumi ukuthi afavor uKhuzani more than ukufavor uMthandeni. Athanda uKhuzani awazi azokwenza kanjani because yonke impilo yawo hlezi kunoKhuzani usuku nosuku entweni awayenzayo. Akuvundi bengakhuluma uKhuzani. Nina ningamasupporter kaKhuzani. Kodwa lokho anikuboni. Nihlala nimphakamisa. Nize niba ama-top fan emaphejini kaKhuzani. Niyamthuka kodwa ngama-top fan. Ni-comment ukudlula abalandeli abaningi bama-Blue Nation lapho. Kodwa nje nimthanda. Nina niyamthanda uKhuzani and niyamphakamisa phezulu.
lokho nokubona ngelinye ilanga, angeke nikubone kwamanje. Nisale kahle.